uma nibheka yini imbangela yalokho ukukhulelwa kwabantwana? Ziningi izinto ezenza ukuthi abantwana bakhulelwe. Okunye nje kufanele sibheke ukuthi abanayo information abayitholayo ezindaweni efanele ngaba bayayithola kuzona ukuthi abangakhulelwa. Uma ngabe bengenayo information uzothola ukuthi bazokwenza noma yini ngoba abanako ukuthi angingakwenzi lokhu angikwenze lokhu. Okunye okwenzekayo uthola ukuthi kuba nepressure noma uthola ukuthi kuba phakathi group leyo ethize kuba nepressure ukuthi abanye abangane sebe involved noma bayazimbandakanya ngocansi naye lo munye wesifazane omncane azithole esekufanele ukuthi naye akazimbandakanye ngokunjalo, kodwa angabi nako indlela information ukuthi uma ngabe ngizozimbandakanya ngocansi yiziphi izinto ezingangehlela ezingangabi zinhle. Ekunye futhi okwenzeka ukuthi abazali mhlambe baye badudulele umsebenzi wokuthi babalaye abantwana ukuthi mhlambe hayi esikoleni othisha bazokwenza lokho mangabe sebenza i-life orientation kanti akukhava yonke into. Enye into kufanele athi ekhula umntwana abe azi ukuthi kwenzekani. Okunye ke mhlambe nokwazi ngesexuality uthola ukuthi abazi kahle ngesexuality ukuthi mayifika kuleli banga kwenzekani, yiziphi izinto efuneka azenze ngoba uyasaba mhlambe nokucommunicate noma ukuxhumana nomzali ukubuza ukuthi mase ngifike kulesi stage ngiyenze njani. Nanokuthi ke mhlambe abazali ungabi khona ubudlelwano okuhle phakathi ingane nomzali ngoba mhlambe uthola ukuthi ingane lokho kuthi hayi ungakubuzi lokhu awusumncane asikwazi ukuthi sixoxe nawe kanti kusuke sekuyisikhathi ukuthi umzali azimbandakanye ukuthi baxoxe. Absolutely.